I-NFP ithi ayigculisekile ngobuholi bukaNtuli njengondunankulu wesifundazwe. Isola uNtuli ngokuxegisa kakhulu isandla ngaphansi kobuholi bakhe ku-GNU. Leli qembu lithi lizoleseka iqembu i-MK uma selifaka isiphakamiso sokungabethembi ubuholi bukaNtuli. I-ANC isiphawulile ngokushiwo yi-NFP. Kusithusile nje indlela eyenze ngayo i-NFP ukuthi isiphuma neziphumo ezingaka kungaxoxiswene kanti namhlanje ngokwazi kwethu basangamalungu e-GPU. I-ANC iphinde yaphawula futhi nangesiphakamiso se-NFP sokuthi iqembu i-MK yilona elifanele ukuhola iKwaZulu-Natal. Kusawumbono wabo futhi naloyo esingeke siuphazamise ngoba asiwazi ukuthi uqhamuka kanjani bafike kanjani kuleso sinqumo kushintshe phi ngalenkathi bengena kwi-GPU namanje. So akulula ukuthi sigagule kuze kube sihlala nabo phansi sibe nokuxoxisana nabo ukuthi senza kanjani ukuthi siye phambili. Iqembu i-National Freedom Party lithi lizosamukela isicelo seqembu Umkhonto Wesizwe sokuthi ize kuzobhungwa ngokususwa esikhundleni kukandunankulu waKwaZulu-Natal uThami Ntuli.